Mega Grace on Vuma FM. It's 5 minutes before Vuma FM breakfast ngalesi sikhathi ngisuke sengithibamba sengiyavala ekseni angikufundela ivesi elilodwa ekseni incwadi kaLuka chapter 8 uverse 44 weza ngasemumva wathinta umphetho wengubo yakhe kwanqamuka masinyane ukugobhoza kwegazi lakhe owesifazane lo besehlala iminyaka u12 enesifo somopho lithi iBhayibheli base bemhlalisa endlini engasahlangani nabanye abantu ngoba wayephethwe isifo esasibonakala siyihlazo phakathi kwabantu akekho umuntu wayefuna ukuhlangana naye akekho umuntu wayefuna ukukhuluma naye ngenxa yesimo sakhe mawufunda iBhayibheli nabasitshela ukuthi kwakubani igama lakhe lowesifazane kodwa basitshela nje ngokwesimo sakhe kuyenzeka empilweni kwesinye isikhathi abantu beze bengakwazi nangegama lakho bekwazi ngesimo sakho noma bechaza bengachazi ngegama lakho kodwa bechaze ngokwesimo odlula kusona nalowesifazane wayesesimene sinjalo ukuthi abantu mabemchaza babengasambizi nangegama lakhe kodwa babembiza nje ngesimo sakhe kadlula kusona bethi lowesifazane unenkinga yesifo somopho kodwa lethi iBhayibheli ngelinye ilanga lowesifazane wathatha isinqumo wathi ngikhathele ukuhlala for 12 years nginenkinga ngizothatha idecision njengamanje ukuthi ngizosuka la ngiyohlangana noJesu bese ngibamba umphetho wengubo yakhe lowesifazane wathi sesendlini wazibona esebamba umphetho wengubo kaJesu wathi noma ngabe yini engizobhekana nayo angeke ngivimbe ekutheni ngifinyelele kuJesu njengomuntu wesifazane kumele uthi usesimeni sakho uthatha isinqumo sokuthi ngifuna imeko yami ishintshe manje uma ungakasithatha isinqumo ngesimo sakho khohle ukuthi isimo sakho siyoke sishintshe ufuna kube umuntu wesifazane ozothatha isinqumo ukuthi njengamanje ngifuna isimo sami sishintshe futhi understand ukuthi uma uke wathatha isinqumo nezimpi nezimo zizokuvukela kakhulu ngoba khona decision osoyithathile empilweni yakho bathi esenqumile lowesifazane ukuthi uzohamba uyothinta uJesu isixuku samvala samvimba sifuna ukuthi engafinyelele kuJesu ngoba njalo mawuthatha idecision yokuphuma esimeni sakhe esibhlungu kukhona abantu abayozama ukukushonisa phansi nabantu abayozama ukukuvalela kodwa ungasiyeki isinqumo sakho qhubeka naso uzufike la ofuna ukufika khona lithi iBhayibheli wafike wawubamba umphetho wengubo kaJesu wanqamuka same time umopho kade umbambile ungakuvumeli ukufela ekhoneni lakho ngoba kukhona abantu abangafuni ukuthi ukhululeke yilwa udlubulundele uphume ngenkani uzufike la ofuna ukufika khona angazi yini into ofuna ukuyithola enkosini ngiyacela kodwa uthatha isinqumo njengamanje sokuthi uyasuka uyaphuma uyenkosini uyohlangana noNkulunkulu ukuze kushintshe isimo sakho uma ungakasithatha isinqumo ngesimo sakho isitha sakho siyothatha isinqumo ngawe ngiyacela namhlanje kuseni uthatha idecision ngesimo odlula kusona usitshele isimo sakho ukuthi lalela simo sami sungibambe iminyaka emingaka sekuyisikhathi sokuthi mina nawe sihlukane sekuyisikhathi sokuthi mina ngiyothola ukuphila kwami mawenze kanjalo uzobona impilo yakho will never be the same fana nalowesifazane owathi sikhona isixuku ngoba siba khona isixuku everywhere you go kodwa be courageous be strong be brave upushe until ufike la ofuna ukufika khona mawuthatha isinqumo ayikho into yokubamba nento yokuvimba wangavumelekile ukuthi lo wesifazane abe phakathi kwabantu kodwa wathi ngoba ngiyayifuna lento engiyifunayo ngizophambana nemithetho ngizophambana nemigomo ebekiwe ngoba ngifuna ukuphila kwami cela ube njengalo wesifazane uvuke uyithathe namhlanje mhlawumbe usuhlala isikhathi eside esimeni sakho mhlawumbe usukhala isikhathi eside kodwa ngiyacela namhlanje ke uvuke futhi uyithintithe uthi ngiyohamba ngiyobamba umphetho wengubo kaJesu bese ngiyasinda ukukhaleni kwami bese ngiyasinda osizini lwami take that decision and do it again ubone ukuthi uNkulunkulu ngeke yini akukhumbule my name is Phumlani Nkwanyana you are blessed you are favored and you are set apart good morning Mega Grace Nation